evidence. So now, is it that difficult for you to say there is evidence? Okay. Ngabe nisangiphazamisa-ke manje. Yeah. Bengisachaza-ke kodwa ngingene kuyona kanje ngokuthi ubufakazi bukhona. Kodwa asikho ready ukuthi ngibuveze. Ngizobuveza ubufakazi ngesikhathi esithile. Uzokhumbula ukuthi noma ngakumemezela ukuthi ngizoba ne-media briefing Monday ngo-12, abaningi abantu babethi ukude uMonday, veza manje Mancinza. Ngathola amafoni call amaningi nje, abantu bethi ayingeke ndoda noma kube yisonto kokungcono uMonday ukude. Kodwa-ke asikho isikhathi esingashayi. uMonday wagcina ushayile, ngayenza i-media briefing. Namanje ngisasho ukuthi ubufakazi enginabo bukhona and ngiyobuveza ngesikhathi esi-right. Kodwa kule eshiwa abantu abaningi hlatshwayo nawe ngiyakuzwa uyayibala yokuthi kube ngathi ngihlakaza i-March and March or ngiqeda umfutho kubantu. Akunjalo ukuthi kuphela iqiniso alikho mnandi, libhlungu, nesikhathi lifika omunye udinwa ngendlela eziningi ezahlukene, kodwa ekugcineni abantu kumele belazi iqiniso. Kodwa futhi ekugcineni kumele siphumeni sonke soyisupport i-March and March ngoba kuyona yonke lento i-March and March isenza kahle kakhulu. Ayikho into ethinta i-March and March. Phela ama-leaders abafethu ondabandaba ibona nje kumele becacise leya ndawana eshoyo ukuthi ngabe kwakuyifunding in there noma kwakuyini lebayithola. Kodwa ngokwe-March and March mina I'm so worried kancane nje ungadinwa. Ngiyavalana mina nakwi-hot seat because into ebalekile ukuba netalo siphisana mhlambe kube nekhona ne-debate encane. I think uzoyijwayela leyo mpilo since ubheke eParliament. Nginale nkinga ekhona ukuthi uphayela umthakade is a video la anqaba khona wabeka ukuthi wanqaba u10 million ubekwe phambi kwakhe. nakucela ubufakazi kuyena. Nakucela ubufakazi. Wawunqaba. I'm just saying into ayisho ngomlomo wakhe ukuthi there is a video, a recorded video la khona athi ngawunqaba u10 million ubekwe phambi kwami. How can a man deni u10 million mase uthatha u3 million? So 7 million awuthrow away nje ayokwehlela ulokhu nje ayokwehlela nje u3 million. My worry lana Mancinza, it's not about uMancinza ebaredi because